ningazisho ningabingelela izisho bese siyakhuluma umcimbi kanjalo. Ngaqala ngibingelele bonke ababukeli ababhekele lo mbukiso njengamanje obingelelayo isikhathi silapho kunakhona cha bafowethu sila ejozini kweminye yemicimbi besikade simenye kuyona yabona indlela okwenzeke ngayo asijabulanga ngoba siyaqala ukufika la sisejabula kodwa sesithola ukuphoxeka kakhulu laba bantu ababizwa ngo-DJ nizwe kuthiwa bayashaywa nje bashayela izinto enjengazo lezi ngoba angeke ukuthi ngathi early artist lise-stage wena uzomemezela uzothi already for bani kurong mangabe kanjalo bafowethu yabona izinto enjengalezi bafowethu zisuke zibe nomngozi phakathi ngoba yabona into ecishe yenzeka lapha sicishe salambangazana no-DJ ngalezi ingqondo lezi zokuthi lento akayenzile ayijabulisanga udoti kahle kahle lento akayenzile amasimba lento akayenzile ngiyabonga kakhulu bafowethu.